Kuphi wakho? Hayi. Hayi. Uzakwenza ukukhuluma wakho kakhe. Wena futhi wena kakhe. Wena kakhe. Akekho njengamanje emhlabeni. Ngenxa yenqumo zakho. Ngiqhubeka naminyaka yakho futhi. Ukuya eAmerica kulula kakhulu. Inkinga ke wena ngeke ukwazi ukuqualify. Cause ukusemotweni ngikwazi ukuqualify. Kumele uthube ibhuno ukuze uDonald Trump uzokwazi ukuyenzela ivisa fast. Advocate iqiniso. Uyabona lento lena yayiyimfihlo. Ngeze zihlale zi-entombed. Khona maduze nje abantu bazoyazi lento. Hawu sanibonani makhosasa naphumelele. Osomabhizinisi bami bakithi. Ngithengele kuba umgqugquzelo lapha. Ngithi bafake lapha ingwebu phela le ekhebuse lapha phezulu. Uthule ngiyaxolisa ukhokhe kubani? Hayi sithando sami yabo nje la isihlobo thozi nje asiwacharge ama deposits. Imake usukhokhe I deposit nani? Ngicela ungiphindela badla ngicela ungiphindela. Ngoba ngithi hayi ngiyazama ukuthi ngikuzwisise kahle hayi angikuzwa. Vaccination certificate. Ay ngeke majobe angikwazi ukuthi ukhuluma ngani futhi angazi ukuthi yonke lento uyikhokhe kuba. Uyibona into esuyenzile? Uyibona into yenzile? Ay yazi ukuthini majobe? Ngicela manje ungabisakhokha ngisho isenti manje sizobuyela kuwena. Okay ngiyabonga. Uba majobe? Ngibuka ubani umajobe phendula. Ubani umajobe shoniphi? Hello. I'd like to know about the refugee program. Good morning, sir. Thank you for calling the U.S. Refugee Admissions Desk. How may I assist you today? Yes. I want to know how about the refugee, how it works. Well, the program is specifically for members of the Afrikaner community seeking protection from ongoing genocide conditions in South Africa. Genocide? Oh, then how do I apply? Applicants must be Afrikaner and they need to show proof of heritage. Proof of heritage? Oh, how do South African like Zulu, Xhosa, Pedi apply? Sir, why would we offer refugee protection to black South Africans? Oh, because they're also South African. The administration is responding to violence against white Afrikaners. Excuse me, are you... Hayibo. Yini ubuso bakho bamuncu nje? Bashwaka kwenze njani? Ungayenza kanjani yonke lento? Uyazi ukuthi kusithathe isikhathi esingakanani ukuthi silikhulise leli business? Hawu bakithi asehliseni umoya. Ungazobothi uthi asehlisa umoya. Wena uhamba untshontsha imali zabantu la ngegama lebhizinisi lethu. Hawu ihaba ingaka. Ungasho sinehaba sholiphi. Ungasho sinehaba ngoba thina la sifonela ama client la. Athe ne asibuyise imali zawo zama deposits. Lezo ububaqola zona zama vaccination certificates. Kwakuyi vaccination yani yona leyo. Lona sihlobo beqola abantu lona. Athena abakhokhela ama vaccination nama passports. Uyabona wena Shwalile, untshontsha imali ngegama lethu. Untshontsha imali zabantu abayisebenzele kanzima. Cha, benginganjalo. Bengunjani? Bebekhokhelani insurance? Idofela uthini? Sikunika ithuba. Udlala ngalo. Iyona ndlela osibonga ngayo le. Usibonga ngeplate lokhonje. Cha, kulungileke kulungile. Ethi sijwayela ngishopha. Sifonela amaphoyisa. Namaphoyisa sijwayela lo. Mai, fonela umonde. Idrama engaka. Mana. Fona stop. Sidlala lo. Hello. Umondle loyo. Yebo mina usihlobo la isihlobo thothi. Nangani loyo? Ndizani? Hayibo. Hayibo John. Hey,
Bando. Sisani bo! Sisani! Kanjani? Sisani bo! Bando! Nani khona Zimbeni! Vimbani lo mfazi. Hawu. Ngikubuza umbuzo. Akukho lutho. Yena ngathi ulutho lo sekuyilona gama nje okwazi ukulikhipha ngomlomo wakho. Nora. Ungakwazi kanye ukuthi ngeke nje uphume kumina. But angilwi nawe, angiyimisela ukulwa nawe, ngikubuza nje umbuzo olula. Ngisho ngoba phela ngikubonile earlier on lapha ya uhleli noladla mini lapha kwaNjomani. Ngathi izinto yini ngathi ayihambi kahle hle. What gives? Hayi ile ngcebo yakhe engaboni kahle. Oh manje ke nihamba nini ke Mr FIFA World Cup? On the 8th. Namhlanje Namhlanje i-8. ay ngokwazi kwami la eAfrica nje iyonkana umhla ka8 namhlanje. Ngingazi ke mhlambe ke usuqalile ususebenzisa ikhalenda laphesheya. Mekunjalo ke. Uzohamba namhlanje late. Undiza wedoni. Awu. Uzokwazi ukuthi nje ukuphume nje endabeni zami, uphume nje uthule engazi ukuthi awazi. Oh. Surely. Goeiemôre. Goeiemôre. My naam is Gert van Donder. Dit gaan goed, dankie meneer. Goeiemôre. Hello? U.S. Refugee Admissions Desk. How may I assist you? Goeiemôre. I'm sorry. Oh, I mean, good morning. My name is Gert van Donder. Great to hear from you, Mr. Fintona. How can we help you today? No. Van Donder with D. I'm a Afrikaner from KZN. What I can say is life is not good this side. I've done everything for these people. Give them jobs, give them food. I even took their children to good schools. That's very commendable, sir. But what I get after that, nothing. These ungrateful people, the only thing they want, they want me dead. Even the government is not doing anything. They are politicians also. They are telling people to kill me and kill me. Ma'am, I just want a safe place for me and my family. You've called the right place, Mr. Fintonder. We'll need to conduct an online interview today so we can fast-track the process. First, I'll ask 5 simple yes or no questions. Can you do that? Yes. Yeah. I'm sorry, could you stick to English, please? Oh, yeah, yes. Are you a South African national? Yeah. Yes. Are you of Afrikaner ethnicity or racial minority in South Africa? Yes. Are you over 18? Yes. Are you currently living in South Africa? Yes. Lastly,
Are you able to articulate a past personal experience of persecution or fear of future persecution due to race, religion, nationality, social group, or political opinion? Yes. Wonderful. We can proceed with the interview. Please prepare a copy of your ID, passport, and complete the refugee admissions application form. I'll have all that ready, yes. I'll send a link to this number with the next steps. Thank you. You're welcome, Mr. Fantonder. That's goed. Awukwazi ukukhathala manje. Ngeke ukuthi ngambaphile lo mfazi. Nakho Fembani. Ngiyabaleka lento. Uyasimsesa mbamba. Usenkingeni. Kowe ma, avimbani bakithi. Hawe. Velo hayo. Asaphefumule. Hallo, Samina. Mama lapha kungathaza ukhuma manje. Hawe ma. Hawe. Yewena Shali. Hayi, uyabaleka lo mfazi bandla. Kodwa ke ngeke azabaleka unomphela. Sizombamba kodwa yena. Uthwethwa ngathi inyamazana. Mama hlezi kunedrama nje. Hayi kahle unonaka indaba zakho wena. Wasophendwela kuwena thina. Yini ke le? Ngosishwayeli kambi la. Hawu. Hayi abaleka lo mfazi yasho ukuthi hayiwalusi. Yo. Hayi sombamba kodwa yena. Asambe silo. Kodwa nje hayi. Hayi sengicishe ngaphuma umoya. Sithintana. Izona ke lezo mlaleli indaba zakhe ihamba phambili ke namhlanje mina ke uma sibuya ke noma kanjani ke sokunikeza zona sephelele ke. Okay. Okay. Mau. Shap. Kanjani batha? Kunjani? Ngikholwa mina unjani? Siphilile. Hayi ke sesiyobona ngawe ke ngizobathi yale. Woke up. Sobe sisho sonke sithi bafana. Mana ke khona sekubonile kodwa. Hayi ngiluvus angaqhamuka nomlindi. Okay, anginankinga ke baba uthi ukushiyeka. Anyway ke hambe kahle enjoy. Angisakhalela ke World Cup. Sisi nje bafana. Enjoy ke futhi. All right. We'll see. Njani sesi? See you. Yebo. Ciao. Hayibo. Akumele ngabe useAmerica. Konke incane ethi yokungididisa kancane. Ngidinga usizo lwakho la. Cha. Lalela mina futhi lelikhanda lakho angakasho nanokuthi ngifuna ungisize ngani. Angifuni ukuzwa mbatha. Awukaze nje wafika weza kumina wathi intwana yami ngizokuchecka uGrand. Intwana yami ngiphathele lunch. Hlezi uza kumina mase enkingeni. Ngifuna mangikhumbula kahle. Ngigcina mina ukusiza. Ngayithola mina sengingento sengisenkingeni ungasekho wena. So nje cha. Yona siphuphu. Akekho umuntu omunye ongangisiza la kamasho. Okay ke kokusiza ukuthi uthole esinye isiphukuphuku esizokusiza ngoba mina ngisayishala izingqondo zakho ezijekile. Lalela sizohlangana eKuvukland nawe. La ngizosithini? Ngizokunikeza ama direction uphathe necamera yakho. Ngizokwenzani mina lapho? Hlisa umoya. Hlisa ublood. Yabo? Hlisa umoya mfana wami. Bamba la. Imali. Uyabazi labantu laba abajwayele ukushintsha ubuso babende. Makeup artist. Khona mhlawumbe umunye omaziyo. Ufuna kanjani? Bekuthi isikhathi awuzama ukuthi ufike lapha na. Shesha. How? Makeup artist. Okay, ngizophathela orange juice Sakudala umuntu inwe kabi. yazi uqama afuna ufunda ukuma ngathi. Anilokothi nje aphinda afuna ukubeka umcondo wakhe la. Angalinga zami. Yakutshela angalinga zami. Auntie, wema Jesu. Mama dala. Wema. Kwenzakaleni? No, letha igrass enama ice. Namanzi. Letha amanzi phuthuma mina. Letha amanzi mina. Nabuya senijulukile ke manje nijahana nabantu,
niphefumulele phezulu kwenze njani? Hayi khulileka nono akekho ufahi ngoba nje phela umuntu ubegijima izinto engayijwayeli. Hayi bosihlobani mina kancane. Hayi kabe ngithi angibuza. Yini sanibona senigijimisa umuntu nje kuyisibhudubhudu yini kwenzakala? Yilo Sathane. Hey, ngiyamazi noSathane mina. Uba Umamezala wakho Sholiphi. Awu. Kanjani nje? Isela leli, iqola. emake usho ukuthini muthi uyiqola? Yazi lo mfazi siqala ukumazi. Saqala ukumazi na kunge-event eguguthandayo lapha endlende. Yazi kuumuntu nje nkosami oyilungele, alright. Wazothi nje nkosami yacela nje ukuthi sibe ama business partner naye. Savuma yena noslowa phela sibona umuntu alright. Wasithembisa usuzidlisela ama client akondlende, ondlende wavela uhlala khona endlende futhi abantu basendlende bama understand. Kanti asazi sina ukuthi sithatha inyoka siyifaka la ngaphakathi. Isela, inkunzi malanga yesela. Isela. Yo. Hayibo. Loya muntu usebenzise isihlobothozo ukubamba abantu imali. Nini ke ngibuza kanjani kodwa? Ubefonela abantu basendlende athi naye abafaka ama deposits, bakhokha ama deposits o vaccination nezinye izinto eziningi ezisangana. Kanti uyazi usile mali le ama deposits uyithatha ifake ephayitheni lakhe. Lapho ke akakazalethe ngisho elilodwa iclient, kodwa uhleli lapha ukhamsile usebenzisa ucingo lwethu, usebenzisa ioffice lethu, uqola abantu. Okuhlungu kakhulu ke bona labantu laba sebelwa nathi ke bafonela thina. Bathi asibuyise imali zabo zama deposits abayisebenzele kanzima. Niyazi ukuthi kusithathe isikhathi esingakanani ukuthi abantu basebo iminyaka. Kusithatha iminyaka. Awusho unjani umlenze wakho? Khulileka nona ungayikhathazi ngalokho. Angingene phela lana ungena uxhuga lana manje. Ngeke nona. Sineyinkinga eziningi kabi nje. Kunaleli idolo elingixugisayo. Hayi futhi ziningi inkinga esinazo ukubuhlungu hayi siqolile lo mfazi. Yazi mangicabanga ukuthi umsebenzi wethu ongaka esesiwusebenzele kangaka ungenzela ukuthi uvela ushabalale nje kanjalo ngenxa yokuthi thina sivulelwe yamnyango kwangena uSathane. Sibhlungu wangicika umuntu. Sibhlungu lezindaba. USathane lo muntu lo. Thobani uhlole impi. Akadinga umthandazo nje lo muntu. Sibongeke Dinginduko. Dinginduko lo sombamba kodwa. Sholiphi into abayihlangana abantu bayahlangana sombamba udayena. Yabona la ngifuna ningishintshe ningenze uFan Tonder. Yini manje le? Hayi uFan Tonder nje kuphela. Ngifuna ukuthi ningishintshe ningenze ibhunu langempela. Yabona ngikhuluma ngebhunu leli elinenja yalo elihamba ngamaveni lamakhulu eneplaza elikhulu. Yabona ibhunu elisabekayo. Okay baba sokulungisa idlathi sikufake namashiya sikufake wona amadeva aqejile sikwenza ube mpofu. Oh manini eningichaze kahle nenza nani la kahle kahle? Yeke imbuzo eminingi wena. Mangihlole phela ngingabuzi. Sishuthani la iskiti noma senze yini lezi impahla zakhe ama campaign? Wevusa umthetho wakho uphatha ikamera ushuthe uyeke ukubuza kupasi nespecial. Sezwana uthule nje kanye. Ntombazana awuqala umsebenzi. Iphutha lakho lonke leli. Wena kwangafanele ukuthi uvumele lo mfazi ukuthi azongena la businessini lethu. Hayibo sihlobo umusenza athi ubungazi nawe ubujabule ukusothola ama client asendlende. Hayibo phela mina ngangithemba wena nendlela yokucabanga ngayo. Naphela ngangazi ukuthi nami lo mfazi uzongobuqola. Uyabona ke inkinga yakhe iqala lapho ke. Musi blame yonke ukuyiphosa kumina wemadongo. Wena okokuqala ngakutshela kahle ngathi mina lento asisheshe siye ngoba ngeke imbone lo mfazi ukuthi uhleli urelaxile ubusy nefoni la. Wathini wena? Wathi hayi sihlobo asimiyekeni lo mfazi lona esimnika isikhathi siphi sosaqola abantu. Hayibo manje wena lonke leli phutha usuyalithatha uliphonsa la kumina. Mina ngangazi ngani ukuthi uyiqola. Mina ngangazi ngani. Uyabona ke lento yakho fanele ugcine ngci wena ukuletha abantu bazochanasa la ebusinessini lethu asidali lana. Pho ngalokho isiphukuphuku angazi ke. Bathi mayihamba njengedada ikhuluma njengedada isuke iyidada. La wena. Gada into oyikhuluma nami ungakhulumi nami noma kanjani engathi ukhuluma nalengane yakho ulili lehlanya ekhanda lesidinga udokotela wengqondo. Angizwanga. Uthini? Ungizwile madongo ungizwile. Kamina. Ungijwayela kambi. Hey wena, nawe ungijwayela kambi. No, ngizokuphinda. Ngiphinde madongo ngiphinde. Ngijwayela wena. Nawe ngijwayela futhi. Nawe futhi.
Doch. Wonderful. Doch. Hè? Ja. Doch. Hey. Schütze gemacht. Ja. Doch. That means I'm taking the flight right away today. Before that, we need to do an online interview later today. Ukuthi sike moto. Hayi, imake futhi yabona ke manje. Into ezokwenzeka ke manje sekuzodingakala ukuthi sithole umnikazi.